Ingamashumi amane nantathu imikhandlu enqotshwe ngesibalo samavoti esingenele ukuthi iqembu elinqobe kuyo lingabusa ngalodwana. Lokhu ke kuvula ithuba lokuthi lemikhandlu ibuswe ngokubambisana. Ukubheka loludaba semukela umhleli wezindaba zombusazwe lapha eSABC uMzwandile ohambisana nomhlaziyi wezombusazwe uSolwazi uMcebisi Ndletyana obuye eminyangweni wezombusazwe nobudlelwane namazwe omhlaba eNyuvesi yaseGoli iUJ. Bahlonishwa sinamukele ezindabeni zakusihlwa. Ngaphambi ke kodwa ukuthi siqale ake sinizwise nansi inkulumo Mashaba we-Action SA malungana nodaba lokubusa ngokubambisana. In terms of coalition, I want to make it clear, if I've got to do it 1,000 times, I've got to do it 1,000,000 times, or I've got to do 100 million times, fellow South Africans, Action SA will never go into a coalition with the ANC under no circumstances. I think let us really be clear about this. We committed just over a week ago that we are going to consult our supporters, all fellow South Africans, to tell us which other parties they would like us to go into a coalition with. Mzwandile kubukeka sengathi kuzobe inkinga ukwakha imishado kulokhu kanti ingabe kulesi sikhathi kuzosebenza yini ukubusa ngokubambisana ngoba phela uma ngabe nje sibheka ikakhulu umlando wangemuva kokhetho longo-2016. Sibonga kakhulu enoxolo sibingelele nabalaleli mhlambe nje ngizokuthi ngoba ngiphambi kwebhodi leli elisikhombisayo ukuthi mingaka emikhandlu mhlambe elengayo okwamanje ingamashumi amahlanu nambili 52 lokho kusho ngempela ke kusazoba inkinga ke uma ngabe siqala izingxoxo njengoba usuzwile ukuthi abaningi banezifiso zabo ukuze kuqalwe lengxoxo ke kodwa nginosolwazi ke lapha uprofessor Ndletyana ozothi kusicacisela ukuthi uyibona kanjani le ndaba njengoba hayi kungibonakala ngathi kubanzima amaqembu asho okwawo iAction SA ithi noma ngathiwane soze isebenze neqembu lobusa eANC ngokwakho kubona Solwazi kuzokwenzeka kanjani kulemikhandlu elengayo hang councils. Well, imibutho emikhulu pha mibeni iANC neDA so kuzawufuneka bona bathethe ingathi bayafuna uthetha nangona ke izinto zingade zicace. I think eyona lesson abantu abaninzi abaye bayifunda in the last 5 years is that to have a stable coalition, a stable government, kungcono usebenzisana neparty ezinkulu. Iparty ezincinci azithembakali. Umuntu for instance onesiti enye akanathemba loba uzawuphinda abuye in the next council. So into bebeyenza kusebenzisa la city yabo inye ukufumana nantoni na abanothi bayifumana bazathembisa wena namhlanje Mzwandile bahayi sizawuhlala nawe xa kuvela omnye umuntu ethembisa enye into engapha koko ahambe nalamuntu awe ke ngokurhulumente. So that's the lesson and lento le ithetha ukuba omasipala abaninzi for instance beba unstable ibudget ingaphaswa fumanise ukuba izigqibo ezithile icouncil ayihlali izigqibo ezithile azithathwa so the best way ukwenzela ukuba uqinisekise ba unomasipala oqinileyo kungcono usebenze neparty ezinkulu. Into enginokuyibona kade ngibona emaqenjini amaningi la njengabo Action SA behambela phezulu ukuthi hayi ngeke sisebenze nobani kodwa ngicabanga ukuthi mhlambe amanye ebuye ekhohlwa ukuthi inani lawo aliphakeme kangako iqembu nje obusushila iqembu njenge-DA ne-ANC uma bengavele bethathe isivumelwane kusho ucishe wonke lamanye amaqembu azovele kuphela indaba yawo uyibona kanjani into enjalo? Akho mlambo ungaqhumiyo wonke umuntu uzithembile ba nguye but eyona nto ibalulekileyo ngamanani ukuba uza nantoni na etafileni. iANC neDA if bayinodecide bahamba kunye iAction SA will be irrelevant so ayibaluleka kakhulu uba bathini. Of course you know babalulekile because banamanani but bakhona abanye abantu abanamanani amaninzi more than bona so at the end of the day they might not be that important. Sibonga kakhulu uSolwazi loyo uprofessor uMcebisi Ndletyana okade esichazela ukubaleka kwalemikhandlu okuthiwa iyalenga ngesilungu okuthiwa hang councils. Uzobona ukuthi ngempela makuthiwa ivoti nevoti libalekile kusho ukuthini njengoba kwenzeka kanje inkomba yokuthi ivoti lomuntu libalekile ngoba liyakwazi ukwenza umehluko noxolo.
Sibonge kakhulu kumzwandi lembeje kanye noSolwazi uMcebisi Ndletyana. Besikhuluma nabo ke khoma esikhungweni sokubala amavoti eIEC ePitoli. Njengamanje ke babukeli njengoba sinibuzile ngembono yenu ake sithathe ke manje siza ukuthi lapha ya ku Twitter bathina ababukeli mayelana loludaba lokubusa ngokubambisana. Siqale ngokubheka ku Twitter. Uphatha umjovo mbatha enquthu eshaya moya uthi yena abashada impela kodwa ke bengakhohlwa ukuletha idingo zomphakathi ngoba bazokhomba umuzo notshwala uma bengayilethi intuthuko. Kanjalo ke noNhlakacele naye uphawulile uthi inkomba zokuthi abahlali abasakholele eqenjini elizobusa ngalodwana endaweni abakuzo. Lokhu ke kulishayile kakhulu iqembu elibusa iNC njengoba lona libusa ngalodwana. Ku Facebook nakhona baphawulile ababukeli uNokulungazwane uthi hayi kusazobanzima impela makuziwa kwi service delivery basazophikisana lowo nalowo afuna ukuba uzulakhe. Angikuthandi mina lokhu kubambisana ngoba omunye usuke neagenda yokudicelela phansi omunye kusazobanzima kakhulu kodwa ke ake sibukele ifilimu idlala. uSibusiso Sibisi yena uthi uSusan Boysen ubhale incwadi ekhuluma ngokubusa ngokubambisana esihloko sithi Marriage of Convenience. Uthi alukho uzinzo komasipala abaphethwe ngokubambisana ngoba ayikho inkunzi efuna ugoba uphondo. Kubukeka kuzoqoza ke nokho ukuhanjiswa kwentuthuko nezidingo kubantu uma ngabe imikhandlu eminingi kangaka u35 izophathwa ngokubambisana. Lokho kukhomba ngokusobala ukuthi abantu sebelahlekelwe lithemba kahle kahle akasekho umuntu abathi lo bayamvotela ukuthi angama yedwa aphathe lo mkhandlu. Kuhle ukubona amaqembu neziphumo eziloluhlobo ithetha ubana ngaba ipolitiki yelizwe lethu loMzantsi Afrika iyakhula ngamandla. Apha kufuneka sibone into yobana ngaba le mibutho kufuneka ibambisane ngalawulo ukuzisa inkonzo zezizwe ebantwini. Singathanda nathi ukubona amaqembu ephathisene ewonke ngoba kaloku ngoku ixesha lokhetho nolovoto ludlulile. Kujike imisebenzi qha kumaqembu aphumeleleyo enzele abantu baseMzantsi Afrika izinto abazifunayo. Lo mkhandlu lo noma kulobo masipala labo abazophatha ngokubambisana kuzofanele kodwa nje ke besebenzisane bengalokho bekwebhana kubanga imali kubanga ukudeliver kwentuthuko thina sifuna intuthuko ngokusheshsha thina singabahlali base South Africa.